Wensizwe niyaphila bafowethu. Ngiyathemba ukuthi wonke umuntu obukile uyaphila njengoba ngikhuluma manje. Bafowethu, uma uhlala eRichards Bay namhlanje uLosine, ngomgqibelo la siyakona umhla ka5. Bafethu sengithi angisondele njengoba mekade nikhala ukuthi angisondele eduze kwenu. Ngomgqibelo lo umhla ka5 ngizoba ngikhona eRichards Bay lapha edrobheni lakhona. Nginesicelo ke labafowethu, uma uhlala eMpangeni usondele lapha eBay, ngizofika ngo11 ekseni kuze kube u3 ntambama. Ngizobe nginiphathela zona imbiza lezi, imvusa nkosi, imbiza zamadoda. Uma uhlala eStenga, ngicela ukuthi ungifonele ukuze ngikushiyele ngisale eBay, noma ngikushiyele uma sengibuya khona eBay, but ngilindele ikholi yakho uma uhlala eStenga ngisana nawe sengikunikeza. Uyithole lembiza le, uthole umseshi, uphinde futhi uthole nganzwala kagogo. Uchathe, kuyachatha bafethu. Imoto uma ingayi ku service izoshaya engine. Uma ukuthi awiz clean wena izongcola. Imthambo izovaleka. Imbiza iya clean ivula imthambo. Bafethu uma usucase ngalembiza le, usiyongisiza ke uyozama ama-ice. Uyozama ama-ice ukuthi yehle indungu ngoba liyama libheke phezulu. Liyama lithi impo. Umama uyabonga la. Ekseni uyavuka acela impinda. Ngoba phela imntana ngokuphindwa lento le. So bafethu, nanga umseshi, nanga nganzwala kagogo. Ngizobe nginiphathele eRichards Bay ngomgqibelo umhla ka5. Ngizofika ekseni ngo11 kuyoze kube u3:30 ntambama. I-cellphone number yami is 065 629 5372. Ayivuki imizi, ayivuki imithimpo. Ngiyabonga bafethu. Ngicela ningifollowe ku Facebook ngoRichi Dube, bese kuthi ku YouTube nguSicelo Dube. Nazi imbiza amadoda, ayivuki imizi, akabonga umama. Siyabonga.